Bafethu, isingisi sithi don't fix what is not broken. Don't fix what is not broken. Ungayilungisi into engefile. Into nje uyibona kahle ukuthi isebenza kahle, musa wena ufuna ukuyiqaqa, uyilungise, uyikorofe kabusha, uyenze ufuna uyenze idlale kabusha. Amsho abantu abaningi bayibuza why uvane esho lamagama lawo. La emva kwami nginobani ngino-Abdeslam Wadu. Abdeslam Wadu wanikezwa umsebenzi omkhulu ukuthi azocoach Orlando Pirates. Kulo msebenzi anikezwe wona uwazi kahle ukuthi ucoach osathanda kuhamba kulo msebenzi lo wenza izimanga ezinjani. Yabo bambuza ukuthi ngabe wena uzofika nama tactics wakho noma uzoqhubeka kulento uJose Rivera ubedlala ngayo. Ingabe uzofika nabadlali bakho uba implement noma uzoqhubeka nabadlali baJose. Yena washo kwaphuma kuyena amagama. Washo ukuthi hayi uJose wenza umsebenzi omuhle nami ngizoqhubeka ezinyathelweni zakhe. Amagama akhe awagunyanga. Akawagwinyanga amagama akhe ngoba isikhukhune nje ade edlala naso yesterday. Angifunanga uyishaya ivideo. Angifunanga uyishaya ivideo kakhulu izolo. Lento ngihlale kakhulu ngicabanga usikahlahle lokho nje kwenze njani ngaye. Angifuna umgxeka kase eli kakhulu. But into engixakayo into yashiwo uyena le. Asimsukelanga as ama fans. Into le yashiwo uyena. Wathi yena uzoqhubeka kwinyawo zika Jose. Last season right back position, right wing back position, abantu abaningi bayazi bafethu. Bayazi leya position leya uthi kudlala ba. uVan Rooyen is the only player wasayini Orlando Pirates kwi-Steelers last season. He was the star player that we signed kuma signings esawenza last season. uJose ubemdlalisa kakhulu uVan Rooyen because he's the only player kwi-Orlando Pirates oyifithayo leya position. Why uVan Rooyen engadlali? Sahambisa umonyane salanda umdlalo odlala kwiBaroka. Salanda umdlali odlala ku-NFD. I spoke about this. If Orlando Pirates is serious in the league, you cannot challenge for i-league with abadlali abaqhamuka kwi-league engaphansi kwe-Betway Premiership. Awukwazi ukulwa nama-team manje ngoSikhukhune. Isikhukhune United is a strong team. Foundation yashiya uJose. uJose washiya ama-wing backs. uHotho is a wing back. uJose efika, uHotho was not a wing back. He was converted by uJose to play as a wing back. Udlala i-left wing back. uVan Rooyen samthenga kwi-Steelers because we wanted to play with ama-wing back. Sekuhluke bloko. Sekushintshe phi lokho. Yini esishintshile because ama-wing backs iyona into eyenza Orlando Pirates i-attack kangcono phambili. We played with Osuna Police as a right winger izolo. Osuna Police is not a right winger. Osuna Police is a left winger. But yesterday he was converted because there was a player i-management noma ucoach ebebona ukuthi mhlambe angamsiza. Ngazi noma be complimentana yini ejimini. But mina ngiyibona ngicomplimenting lapha. If bekhona uVan Rooyen umdlalo okwazi uku-overlap aye phambili or at ama numbers phambili bekuzoyenza isets. Why uVan Rooyen ebewa ngaphandle? Why engayidlali lapho? Why bengasinikanga kuShandu? Yes simthanda uShandu but uShandu seyijwayele leya position bekuzoyenza isense kumina kuye mhlawumbe kudlala yena uShandu. Komunye umdlali engifuna ukukhuluma ngaye. Why umbathe engadlali? Mhlawumbe yimi mhlawumbe yimi bafethu. Mina igame last week I spoke about igame last week. Abantu abaningi abangilandelayo bazongifakazela la ngama comments. I spoke about igame last week even though we won against Isikhukhune United but isisisethu besingangigculisi ngaleyo ndlela. Even though we won against Isikhukhune, if though njalo we won against iPulwane City but isisisethu besingangigculisi ngaleyo ndlela. Ngasho ukuthi mase sibhekana nama-team aqinile so exposeka. We played against Isikhukhune izolo and we were exposed. Siphombule uphume ngabo 60. Siphombule uphume ngabo 60. 60 minutes umjido besehlele ebenchini. Why uTalente Mbatha engadlala? You cannot play uSiphombule as number 8. Siphombule akwazi ukudlala as number 8. I know abantu abaningi bazongi-attack ngalento engisho la kuSiphombule. Siphombule is a great player. He's a great player, but for me, I think who writes as number 10. Who writes as number 10. Not as number 8. Because kule number 8 position, we need umdlalo ozokwazi ukusebenzisana uSihlenduli. Umdlalo ozokwazi ukurecover ibhola. Yes, he can work with uSihlenduli, but when he's playing as a number 10, not as a number 8, when we lose ibhola, he doesn't help uSihlenduli recover the ball. We need a midfielder who knows how to recover ibhola. Misingaliphethe ibhola yini ayenzayo. He doesn't go and mark. I spoke about this. Ngoba kulabo abangilandelayo ngakhuluma lento le. Ukuthi lapha esiswini si weak. Sidinga abadlali bakwazi ukwawina amabhola.
Yes, bangazidlalela ibhola. Yes, we like to see beautiful football. Are they marking? Do they know how to mark? Why engamdlalisa umdlalo oyedlalisa uJose Rivero? Why efuna ukushintsha yonke into nje obefika nje uthole amathoyizi amasha phela useyawalahla ke lamathoyizi amadala uzodlala ngalawa amasha. Why elahla into ade isebenzela? Why ufuna ukushintsha into ade isebenzela? Abdeslam Wadu sengiyala phambili. I really like this boy. I don't wanna talk bad about Lumvana lo ngiyamthanda mfethu. I really like this guy. But I don't wanna talk bad. Yabo angifuni nje ukukhuluma kabi but kumele na ngimfake kulolu hibe lolu. Yabo sengiqalile vele kumele ngimfake. Radio Pane. I have to speak about Radio Pane. Ayikabi. Radio man. It's not your fault. It's the coach's fault. Last season we didn't play with Radio Pane isikhathi esiningi. Radio Pane is a good player but don't get me wrong. But we need a striker up front ozokwazi ukudominate. We need a striker up front ozokwazi ukuconnecta iplay. Yes, uyakwenza lokho but at some point I don't see him. Most of the time I don't see him. We have ball playing midfielders. Akwazi ukunokha ibhola. As a striker kumele engabe ulapha phambili ulinde ukucutha ushaya inqaku. Kushaya ama-through ball, ushaya inqaku. But ke angifuni crucify kakhulu. Yabo, I don't want to crucify you because ade sileka nathi kuma wingers wethu bengasikeze lutho. But ke angifuni ukucrucify kakhulu. Chida mfethu ngokwami Abdeslam kumele adlalise oMahopa noma basi abantu esibajwayele. Afake lo mfana lo mncane lo uRadio Pane eseshintsha mhlawumbe amfake ngo60. Labadlala amasha kumele ngaba integrate kule squad vele esikhona. Integrate these new players. Ungavela ubafake entsimini because ukwenza kwakho lokho kuyababulala. Cause sina right now as fans mina ke nje uMashilwane ngengisambuka ngehlo lelade ngimbuka ngalo. Yabo Mashilwane ngengisambuka ngehlo leli lokuthi hayi is a new signing Messi ithathe kahle. No, Mashilwane uvele wafakwa nje. Bavele bamfaka. I don't think uyitholile imemo ukuthi kumele enze njani. I don't think uyitholile. For me kumele kubuye abadlali bethu. Where is Van Rooyen? Where is Mbatha? Where is Mabasa and Mahopa? Why are they not playing? Give us the memo. We told this guy efika asifuna itori noma singadliwa kuMTN. Mina I don't care about MTN. Maybe you care about MTN lapho ekhaya but me I don't really care about MTN. All I need is Betway Premiership. I need Betway Premiership, and if you fail to win Betway Premiership, might as well hand in your resignation letter because I get